At 14 minutes after the hour, 4 o'clock. Emsakazo lakho yarayithi uTFB your ultimate dial uhle nami sefisa okuhle ngokamsibango isibongo. Ngishilo ngathi namhlanje ngizokunikeza izinto ezimnandi, ngishilo ngathi namhlanje ngizokwenzela nje izinto nje ezimnandi. Mama Aretla Franklin live performance yakhe ayingakutshela bethi you make me feel like a natural woman. Ngishilo ngathi kuleli hour nje ngizokunikeza ama live performances. Right, angishilo futhi ngathi ngizongena kwinkondlo yami yesibili yanamhlanje. Leda ke kuthiwa ibhale uyena uzama. Enkondlo yami yanamhlanje yesibili ibhale uyena uzama le. Dear Sthandwa sami. Dear love wami. Ngisakulindile njengenjwayelo Sthandwa sami. Ngithi ngithathe lethuba ngikukhumbuze ukuthi kweyami inhliziyo nakweyami ingqondo kusabusa wena. Ngithi nje kuwe Sthandwa sami angeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Lelo iqiniso elingeke liphikiswe umuntu. Izinyembezi zigcwele amehlo. Phela sesiside lesikhathi wahamba Sthandwa sami. Baya abantu abaningi bazi bayangibuza ukuthi ngabe usekhonani, ngabe sisathandanani. Kodwa ke lelo iqiniso elingeke liphikiswe futhi ukuthi mina nawe sidalelene futhi mina nawe angiboni sihlukana. Bayathembala ngothando lethu kusakhanya iminyaka neminyaka yazi ngilindile ngithi uyabuya lutho Sthandwa sami ukubuya kanti ukuphi. Ngithe angibhalele incwadi emfishane ngithemba ukuthi izofinyelela kuwe. Ngibhala nje lencwadi Sthandwa sami izinyembezi zami zigcwele amehlo. Ngoba ngazi ukuthi mhlambe yime ngona yini Sthandwa sami yini ngitshele makuthi ngona Sthandwa sami. Uyakhumbula wena ungitshela ukuthi ubambo lwami. Kanti lenze njani ubambo manje masulishiya kanjena ngazi ukuthi mina umuntu akakwazi ukuthi ahambe isikhathi esingaka ashiye ubambo lwakhe pho wena lakho walishiya kanje. Ngithembe ukuthi uzozikhumbula izithembiso owazenza kimi. Nama ngiphiki ngazenza izithembiso kuwe ngiyathemba mina ezami ngisayigcinile kodwa uwo suhambile. Dear Sthandwa sami. Sthandwa sami uthando ngiyazi ukuthi linzima kodwa ke ngiyazama ngempela ukuthi ngizame ukulibekezelela lo thando lakho lokuthi awusekho. Dear Sthandwa sami uzama ubhalele incwadi. Kanti ke khumbula lapha ekhaya ukuthi uthando makhulunya nje ngothando makhulunya ngalento abathi kirilado. Uthando liyabekezela. Esinye isikhathi futhi uthando ezinye izinto kumele wenze ngathi awuyiboni. Ngaphandle kokuthanda empilweni nje seyiyonke empilweni khona izinto kumele wenze ngathi awuyiboni empilweni ukuze uzokwazi ukuthi ngelinye ilanga uyidlule unganaki yonke into empilweni. Uyazi ukuthi mawunaka yonke into empilweni lokho kuzokhubaza umoya wakho ngoba ziningi izinto okungamele uzinake ezizokhubaza umoya wakho. Uzozubone sewungali ngaphesheya ukuthi hawu ngidlule kanjani la ngoba mina angikhumbuli nginalento ukuthi awunakanga yonke into. Kunjalo ke nothando. Lunjalo ke nothando. Mawufuna umuntu uthi uzonaka yonke into umuntu ayenzayo uzoba nenkinga ngoba ungahamba uqeda umhlaba. Akekho umuntu operfect. Ngoba ngisho nawe kwanawe lapha ekhaya mangathi nje manje awukuzibuka esibukweni uthole into engekho perfect ngawo uzothola ziningabi. Akekho umuntu operfect. Le idea yokuthi I will have myself a perfect partner ayisebenzi. Akekho umuntu operfect. Ngisho ungahamba uqeda umhlaba. Umuntu uba perfect yingakho kuthiwa umaqondana wakho. Akusho ukuthi lo muntu loyo uqondile umaqondana nje. Umaqondana wakho.
kusho ukuthi nazo zonke izinto zakhe ezingekho perfect ngaye nawe zithathe ezakho lezo. Enjalo ke lempilo. Empilweni kumele ubekezele. Ayikho ke into ehlula ukubekezela empilweni, ayikho into ehlula ukubekezela, ngisho ungayapi empilweni kuyabekezelwa. Empilo nothando into eyodwa. Kuyabekezelwa. Empilweni akumele ukuthi uze uthathe impela uvumela abantu bakuconvince ngempela ukuthi ugijime. Impilo ayimfuni umuntu ogijima kakhulu. Qaphela isivinini sakho uhamba ngaso empilweni. Mind your pace in life. Uyayibona leyo nto. Kunjalo ethandweni. Othandweni kuyabekezela. 20 minutes after the hour 4 o'clock. Nangu Major. Ayena ke lapha ne live performance yakhe uthi this is why I love you. Ngitshela ngathi ngizokunikeza ama live performances manje. Now let's put our cameras on the bride and the groom. I may smile once or twice, but it's about them tonight.